ulwandle luyini futhi lusizaphi futhi lunani. Yebo. So thina njengabelaphi bendabuko noma nje ake ngithi ke mina njengoSpokwe Sendiya ngoba kungenzeka ngifaka abanye abalaphi bendabuko kanti abana abaphathiswanga noma baphiwanga lokho engiphiwe khona. Yebo. Mangingasho nje ngichaze kabanzi ulwandle mfowethu noma ke lo amfulo omkhulukazi obizwa ngolwandle. Lo mfula mkhulu. Njengoba umkhulu nje futhi angaze ngibone into enkulu njengaleya. Emhlabeni jikelele yona into enkulu kakhulu leya esinayo. Kuzo zonke izinto ezinkulu. Okuwukuthi ke ngokokwazi kwami nangokukhanyiselwa ithongo. Umfula lo obizwa ngolwandle ula khona kukhona inhlanhla yomuntu. Uzubone nje ukuthi kukhona inhlanhla yomuntu. Kukancane ufika olwandle. Uzihambela nje. Ungayanga ngokwenza ini. Uthole ungamfici umuntu omhlophe njengomlungu. Lapha yana inkolelo nezinkolelo zonke zabantu nempilo zonke zabantu ziphethwe yilo amfula. Mina ke njengomuntu oboniswayo hayi baba wamthatha ezekile wa ebo sishumo yake umoya wenkosi owamthathu ezekile ebo ebo kuleyo ntawo baba amathapo kuleyo ntawo baba amathapo baba. Kuye kwafika isibonakaliso einsukwini nje noma enyangeni edlule. Masifika isibonakaliso kwathiwa ake ngisebenzise leli thuba mangabe kuvela isibonakaliso ngibese ngithi ake ngivume. Yeah. Ngibahambisa abantu, ngibahambise ke mfowethu siyakhuleka manje siyakhuleka. Sokela ihlahla sihamba nabantu. Sokela abageza. Siyakhuleka thunywa somfula. Siyakhuleka Ndlondlo, siyakhuleka nakini nonke makhosi omfula. Siyacela manje sicela ukuzongena nalabo abantu sibahlambulule ukuze baphumelele empilweni. Siyacela ukubahlambulula ukuze zonke izinto zabo ziphumelele ngayo yonke indlela abafuna ukuphumelela ngayo. Yeah. Ikhona into ayithana manje namazi. Uma ngiyithaka ngisuke ngiyithaka ngezinto esuke iphume khona olwandle. Ngoba ngithi njoba ngithi nje ngiyakwazi ukukhulumisa ulwandle. Lukhiphe olwandle ke sinezilwane ezehle.
Asonda sondumakela. Asonda sondumakela. Haleluya masalani. Ya manje sakucela lolwandle lusinikeze into lesayisebenzisa manje. Haleluya. Ukuthi yini nama ngazi. Kodwa sakucela lolwandle lusinikeze into esayisebenzisa manje senzele ukuthi sizokwazi ukuqhubeka siqhubekele phambili. Amen. Amandla sinikiwe ukuthi sikwazi ukukhuluma nomfula. Umfula wenze lento esifunayo. Haleluya. Sizokhuluma Ascoltame so. Abala. Double square, madam. Robert, yang itu. Sampai dengan Somfula Stella mane siphe nje noma ikanda noma ngabe lasilwane sini kulungile mangabe kuphuma la ngaphakathi kulungile. Yebo Ciao, dopo! Siyabonga! Faka lapho phakathi. Oh, hey. Ah! Ah, stella isandla, stella bekuhle. Stella bekuhle. Yebo.
Siyabonga. Segale elithi king. Yeah. Ngoba abantu bahambe isikhathi esiningi ngindawo yokuphephela mina. Oh madoda. Ngile ndawo okuthiwa uma ngabe umuntu sehambe wahluleka zonke indawo ahamba kuzo ngabe uye emthandazweni ngabe uyolashwa ngabe uyothini lapho uyolashwa khona. Bese athi mayifike la kwaSpokwe Sendiya athi uyinkosi Spokwe Sendiya ngoba wedlule bonke laba bantu esengihambe kubona. Oh madoda. Uma ubedlulile laba bantu bedlule ngalendlela yokuthi indlela yokuphatha umuntu oze kuwe, indlela yokumsiza, indlela yokumbhadalisa. Sebafila abantu bakithi ukubhadaliswa imali ngezinto ezingenzeki. Mfowethu ngikhuluma lokhu nje inhliziyo yami ibhlungu ngoba usuku nosuku ngireceive ama case omuntu othi ngihambile ngahamba kabhadara kodwa kwangalo. Angibeki icala umelaphi wendabuko kodwa kungenzeka ukuthi ngibeka umuntu lo suke eye kuye lo muntu ngokungamniki isineke kodwa ke ngithi ke uma esefike kumina umuntu kusho ukuthi idlozi lami liyakwazi ukwamukela abantu. Nkosi yami. Ngoba noma ngakuthiwa usehambe kangakanani umuntu
uma efika la siyakwazi ukuthi mangabe simsiza asizakale. Ingabe lo muntu uyagula, ingabe unenkinga ngokomoya mhlambe emoyeni wakhe noma unenkinga ngokwezothando noma ngabe unenkinga mhlambe emndeni ayizwani ekhaya mhlambe ubhuti noma ubaba noma umama ekhaya umndeni wakho uyakuhlamuka anisazwani nixabene nabantwana kunjani zonke lezo zinto lezo ngiyakwazi ukuthi ke ngenze le ndlela yokuthi imithi yami iqondana nanokuthi uyakwazi ukusizakala wena ngendlela ozosizakala ngayo uSpokwe Sendiya akwenza ukuthi uma kuthiwa uyakwazi ukuthi ubuyisane nabantu bakini nibuyisane ilivela lapho ke igama lika King Spokwe Sendiya okuwukuthi ke nabelaphi bendabuko abanye iningi labo ngibasizile mfowethu angifuni uqamba amanga angiba expose kodwa into engizama ukuyichaza ukuthi bakhokhobile abaningi bafika kimi engeke ngize kubabalule njengoba nje ngiwumelaphi wendabuko akuvumelekanga ukukhuluma ngosizo osukulinikeze isigulane ngithathe ngokuthi bayigulane nabo noma befika kimi befike bezenze abantu engathi baphakeme kodwa ke bese ngiba phansi mina bese ngibasiza nje ukuphambili kakhulu injalo ke mfowethu bese bajika ngale makhoneni bathi hayi inamandla into kaSpokwe Sendiya bangakhulumi kimi ngoba iyahlupha lento mfowethu bayahlupha abantu bavele bakhulume ngapha emakhoneni uzwa ngabantu nti wanconywa kangaka wenzeni sekufanele ngiphendule into engayazi injalo nje mfowethu ukhuluma iqiniso hayi ngitholile dokotela ukuthi kungani ngome Spokwe Sendiya kangaka bevuma uSpokwe Sendiya akakho sebesibone kaningi isiphithize oshayela ekhaya bazivuma impela nami ngiyavuma bazivumile abantu abelaphi besintu yini lelapho olwandle kakhulu kangaka le ngaze nompela dokotela olwandle kunamandla uyabona mangathi ngibalula ezinye izinto ngaphezulu kwamandla akukho kunye ngakubalula ulwandle lunamandla yingakho nje abamhlophe belithanda kangaka nabantu abasebenzisa isintu belithanda kangaka uma ufika lapho olwandle kukancane ungambonanga umuntu omhlophe kungancane ungasibonanga isangoma kukancane ungambonanga umprofeti uzokwenzani uzothatha amandla yingakho nabathwasisayo awugoduswa uyiswe ekhaya ungaqalanga olwandle uqala esizibeni ngaphambi ukuthi uqale uyekini uma usugoduswa uma usephehlweni uyathwasa uma uzogoduka awuveli usuke enyangeni labo uthwasa khona uqonde kimi uma wenza njalo sangoma sami hayi awuthwasanga khona ngiyaxolisa ukusho njalo awuthwasanga khona usuka ephehlweni esangomeni mawukhishwa bese emva kwalokho wenza njani uyoqala olwandle uma usuka olwandle usabuyeli enyangeni usuqondekini yingakho ke kwenziwa njalo ngoba lo muntu usuke kugcwaliselwa amandla lawa esuka anikwe wona la esuke kade ethandazelwa khona elashwa khona ukuze ephile yingakho ke nami kuvele isibonakaliso ukuthi angisabantu ngizobayesa nje nabanye ngiyacela ukuthi bejoyine uma ngabe kwenzeka benesifiso sokuthi bagezwe isinyama bagezwe ngoba asikho isinyama esikwazi ukubekezelela le yanto elapha elwandle ngoba lawa amandla laphana aphethe izinto eziningi inhlanhla ikhona ukususa kwamabhadi ingakho kuthiwa wozolwandle uzokhipha isikhwakhwalana kushiwo lelo temlelo lisuka ekuthenini ziningi izinto eziremovayo emzimbeni womuntu kufaka phakathi ngisho izinto ezisuke zingaphakathi emzimbeni kuwe ngoba mawungaliphuza nje ulwandle kuthiwa uphuza 20 liter kwamanzi ungahuda ngicabanga ukuthi isikhathi eside kabi ukuthi ke uyalwazi ukuthi luvele lunjani lunoswayi kodwa ke
ngokwazi general nje kodwa into engamandla kakhulu ulwandle mawulukhulumisa njengami nje ngiphiwa amandla okukhulumisa bayafika kabantu mfowethu bathi dokotela sizocela ukuthi usise emanzini ngaphandle kwesibonakaliso lesesivelile ngaphandle nje kwesibonakaliso esivelile ukuthi fanele ngihambise abantu engibelaphako noma ngabe ubani kodwa nje bayakwazi ukufika abantu bazongicela ngikubonile ebusuku ngilele ungithatha ungisemanzini ngibathathe ngibase iminyaka phela ngiphethe lezi zinto ngiphethe lesi sikhwama manje ke abantu vele bayazi manje ngitheke angikuveze ukuthi amandla olwandle namandla amanzi ngiyakwazi ukwadlulisela kumuntu emzimbeni mina ngiphiwe ukukhulumisa ulwandle ukukhulumise amandla aselwandle ukuze akwazi ukuthi adlulele kumuntu owadingayo amandla nokuphila kudlulele kahle kumuntu odinga ukuphila uma ngithi ukuphila kangisho ukuphila lokho ukuthi uyaphefumula ngikhuluma ngokuphila enkingeni osuku ubhekene nazo ngayo yonke indlela sithi ke Spokwe Sendiya ke siphiwe lamandla akusho mina ke kusha abantu ngezwe wena izwi lami lisho manje ukuthi yimi engiyithi kodwa abantu abangiphakamisayo ukuthi cha Spokwe Sendiya siyavuma uphiwe amandla okusa abantu emanzini olwandle uphiwe futhi amandla okuhlambulula inkinga uyazi ukuthi ngike ngaxazulula jikelele akukho la ngahambi khona ngike ngathi ngelilanga ngikhuleka ngathi uNkulunkulu engathi angangisiza ngingabi nayo inzondo inzondo iyakwenza ukuthi ube mubi noma umuhle yes mina ngisiza abantu ngendlela eziningi ngibasiza ngomuthi ngibasize ngesiwasho kodwa ke abantu into engayisho ukuthi ababekezele abantu futhi babe nesibindi kukaningi la abantu befuna ukusizakala khona kodwa bangakwazi ukusizakala sikhona ke Spokwe Sendiya esisizayo lento engiyenzayo mfowethu mntaka baba angeke ize iphele ngisekhona ngiyabasiza abantu ngaleko ukuthi ngibize imali enkulu ngiyabasiza abantu mina ngiyakwazi ukwakha umuntu ake ngene kahle kule ndaba angakho umuntu ukuthi ngimbumbe njengomuntu ngakhe unopopi noma unodoli kodwa ngiyakwazi ukukwakha from ungelutho ngikwenze utho mangisho njalo mqondo kusho ukuthi ngiyakwazi ukuphakamisa umuntu aphakame umenze omunye umuntu ngimenze omunye umuntu abe ngcono nangokwempilo ngaphandle kokuthi ngithi hayi uzokwenza isigubhu uyayibona le nto leyo uyibona kahle abantu sebadumana izigubhu manje sizokusho lokhu thina yazi ukuthi esihlala emakhaya mina ngihlala la emakhaya mfowethu nawe nje angikwazi ukuthi wangifunani ngoba konke la ngikhona khona ngikubona usuqhamuka bake dokotela sithunywa ngabantu nathi ayinto esizoyenza bathi buya uSpokwe Sendiya usigubhile uSpokwe Sendiya ayinto esizoyenza nathi sifuna ulwazi lakho sifuna yonke into ngawe njengoba sesiyitholile ake sigoqe njengamanje bafowethu ake silindele izinto eziningi ezayo siphethe into eziningi ababuSpokwe Sendiya njengamanje sishare content engiyithandayo please subscribe and uphinde ufollow kwezinye izinkundla zokuxhumana umfollow kuba uSpokwe Sendiya ungafollow umlokhu umcina ebusukelele ungamfoneli isinoma kanjalo ufollow ngoba wazi ufuna ukuthini siyabonga yebo